Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kusuke omkhulu umsindo uGeh Ngcobo elwa nezintatheli besihambele umcimbi kaZwelonke People's Park izolo. uGeh Ngcobo ozibize ngomunye wabahleli bomcimbi kaZwelonke uthe umcimbi ungowakhe ngakho akafuni umuntu omunye ozontathela kulomcimbi. Yena unabo abantu abaqokile ukuba ibona abazobe beqoshela kulomcimbi. Uthe abantu abenze imicimbi yabo kungenjalo abaphume bephele kulomcimbi ngoba ungowakhe. Ekhuluma nenye izintatheli ugcine esekhushukela umoya vele bebevele bezilindile lezintatheli zika YouTube ehluphayo abaphume bephele emcimbini wakhe. Yena ke namhlanje bazombona kahle ukuthi ongubani. Abantu baphume benyobozela, abanye bekhuluma ngabodwa besho khona ukuthi lokhu abakwazi bayaqabuka. Bahlezi beyihambele emcimbi beyoxoshela bakaze bakhishwa ngesamagundwane kanje. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalolo daba ukuthi ngampela wena ucabanga ukuthi kuhle lokhu okwenziwe uGeh noma uthi nje kuhle ngoba vele umcimbi bekungowakhe. Mina ke njengentatheli YouTube bafethu sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ukhona lapha kwi-comment section.